USathane usemndenini. This is part 4, sanibonani. Umamkhulu wathembisa phambi komndeni nomphakathi ngosuku lomngcwabo kama wathi uzonginakekela bangakhathazeki ngami. Waze wathi phela kuyafana nokuthi ngiyingane yakhe. Into wayekhala wawungafuni ukuthi babengamawele. Kwaba khona-ke kulezo yinsukwana ihambe ephithizela eklema izimali zikamama ngoba vele mina ngangeke ngikwazi ukuhamba ngikulesa simo. Wathembisa ukuthi uzonginakekela ngize ngibe ngcono. Okubuhlungu ngamgcina ngalolo suku, phindange ngambona nangokhalo. Uma ngizama ukumfonela ifoni yakhe yayizikhalela izithuli ingabanjwa umuntu. Wonke umuntu wasiqhelelanisa nami, ngase ngiziphilela ngedwa. Ngahlala ngedwa-ke kuleya ndlu sengibole nginuka ngingakwazi nokunyakaza, nokudla ngingasakuzwa nangephunga. Ngaqala-ke manje sengiphuma izimpethu kwinabukeni namakake sengishisa. Ngithi ubowusaba umndeni ngoba ave ulahlana uma kukubhedela. Kwadlula iviki sengilahlile ithemba. Ngeza ngizwe lisho lophansi lithi, mntanami, khuleka. Ngacula leli culo lithi, akasoze angidele wangifela eKalvari. Ngiliculela phansi ngangizizwa ngibuyelwa yithemba. Bazalwane, ngathandaza, ngithandaze ngathi ngiyahlanya, ngithandaza ngikhala, ngawuzwa umoya ongcwele wehlela phezu kwempilo yami. Ngezwa ngathi amathambo ami kanye nawo wonke amalungu omzimba ayaluleka. Ngakhuleka maqede ngafikelwa ubuthongo obude ngalala. Ngeke ngikhona ukuthi uma ngivuka kwenzakalani. Izinyawo zami zabe sezibohlile. Uma ngizama ukunyathela kwabe sekunyatheleka. Ngabona ukuthi ngempela uNkulunkulu uyaphila. Ngangifisa ukuthi umama ngabe ukhona uyangibona, mhlawumbe ngabe uyaziqhenya ngami. Ngavuka ngageza ngaklina. Angazi nami ukuthi loya mdlandla ngawuthathaphi. Ngazizwa ngingcono ngempela. Ngadlulisa isonto ngathi angike ngiye nje kwamamkhulu ngiyobingelela, phela mina ngixabene naye. Ngahlangatshezwa ubhazabhaza womuntu, ngamangala ngibona ushintsho kwamamkhulu. Phela umamkhulu wayengasebenzi. Ngavele ngasindelwa izinyawo sengisekithini, kwathi angijike ngaphinde ngazibamba. Bengeke ngijike sengifikile. Ngathi ngingena nje ngahlangana no-Amanda wengane yakhe umamkhulu engaphansi impela kwami ngeminyaka. Msho bengenza u-grade 10 ngalesa sikhathi. Washememeza, mama nangu uSisu Senzelwe. Eshengijabulela bakithi sisi wami. Kunini ngakugcina sisi awusemuhle? Emoyizela ngavele ngabheka phansi, phela ngiyazazi ukuthi ngiphelile. Ubani? uSenzelwe ulapha kanjani? Kubuza umamkhulu enganqeni exwayile ezangalapha engangikhona. Waseqhamuka nje wavele wathetha, ngitheni washo izitsha wena, hamba usheshe futhi ngoba ngizokushiya. Ethe sisu Amanda, hawu mama, kodwa bengisabingelela uSisu Senzelwe, ekhuluma idangelo Amanda. Ngicela ungasiphindi njalo wengane. Ehlahlelwe Amanda amehlo. Waphuma enyobozela u-Amanda. Sawubona ma, kubingelela mina. Yebo, yazi bengithi ngiyaphuma nje ngoba ufika. Evuma ngoyebo bandayo, engibuke ngijeqeza kusukela phansi enyaweni enyuka nami. Akukho kubi, bengizobingelela nje mama ngoba kade ngakugcina, kanti bengifuna nokushawa umoya. Oh, usindile? Ekhumela phansi enyipha. Ngabe uma usho ukuthini uma ethi ngisindile? Nginganaki. Oh, ngaphambi kokuthi ngikhohle bengicela ungiboleke i-ID ne-death certificate kamama. Ubobuya kusasa ntombi ngoba bengisho nje ngijahile. Amanda Sambu, uze nesikhwama sami. Ememeza u-Amanda owezwa egijima naye. Bengishiya kanjalo ngimile. U-Amanda waphakamisa isandla engivalelisa, wamuthi jephu umamkhulu. Wasehlisa ngokushesha isandla. Stay tuned for part 5.